kuyicala yini ukuthi upartner wakho abe nomuntu anaye esayidini sibuthu angazi noma le topic inkulu kunawe kodwa ke ake sizuvo uvo lapho no alikho inkulu kunami cha ayikho nje inkulu kunami so kuyicala yini ukuthi athole umuntu azoyilibazisa adlale naye esayidini angazi noma kuthiwa umdlalo umdlalo futhi konke lokho futhi ngiyabuza phela ngithi siyibeka la kuyicala mbani mkhabe uma uqhubeka ngethote akasimkuphephe imibuzo ngale khona ngale kuyicala mbani upartner wakho nasedlozini nakuphi edlozini nakupartner wakho ngenzeka ukuthi edlozini noma kupartner wakho kuyicala yini ukuthi uthole umuntu wakho okuyilibazisa uyicabanga kanjani le topic no producer uyithaungikile nje uproducer mina ngithatha itopic usemini lana sesimlethe dohotela mina ngicela ukuthi balalele ekhaya nize nazo wonke ama topic engiwafaka la ngiwathola esetafuleni uproducer anginikeze ukuthi ngene emoyeni ngingene itopic engitholile mina kuyicala kubani what is this the partner partner kanjani kuyicala ngizwe bazongishela siqomane shadane that means you love me that means ubone mina ngedwa and then base ngithola umunye umuntu on the side no ngizwe uthini amadoda phela ke ayaba namlalazi for what imangizwe ukumbese wakho sowakwazi ukomo wadlula ngomlalazi so usho ukuthi wena ngizwe right leyo nto ngithi mina muso ukuthi ngithi mina no let him explain it la kuyicala ngowesifazane is a no 100% and for men cha kungenzeka phela ukuthi saqala nami ngizoqala nayo ibuthi ukuphefumula nami ngizobe ngiyophefumula ke iphefumule point ndabona bangayi ukuphefumula angizwanga kufast fun phela hayi manini emlandweni yes yazi ukuthi ngisho umuntu osifazana ongasithandi Thembu kodwa uyathanda ukushayiswa ngomoya hayi umuntu osifazana ofuna indoda everyday ngathi nelitho mshini akekho isinama akekho umuntu osifazana ofuna indoda everyday uyafuna ukushaya umoya bakhona bangifuna everyday kodwa kubalekile ukuthi mawathi umcabangele phela lona uma amadoda lena sabi sithe wathi wangena idlozi elithanda indoda elithanda amadoda thanda amadoda fanele akukho kunye phela akaphume lo mfazi ahambe no they're not phumani nihambe awuyicabanga nje ngoba ngendlela esakhiwe ngayo it should be ngiyamukela it shouldn't indoda iyachitha uyothola intombi manje mawuthi uyibuka le nto leyo ngempela umuntu osifazane yena unjani nje lokho emukele so mvumeleni kakudlisa angidlise kanjani ukuze uhlale phansi ngihlale phansi ngeke ngicela sengibhora naye senginebethoni no but if you going to cheat ngamajola noma ngangayikhuthaza kodwa ngempela eminye imizi yazi ukuthi eminye imizi mina ngizokutshela iqiniso hayi indaba yeshebo uyazi ukuthi imizi eminingi abafazi fela balazi iqiniso ukuthi imiswa amaside chick ubona indoda ihappy nje imiswa amaside chick amaside chick laba abantu laba abathi ufika kubo avela adlalisa upiano izipho lezokufakelwa uphamati breakdown hayi indaba yokuthi alokho kulandisa indaba yabo alokho kulandisa indaba iqhubulela mamuthi awungiphathele ukuthi so which means imake uthi wena kunama side chicks shothi akhona nama side boyfriends yes akhona hayo kodwa noma ngakhona lo into engekho emthethweni engathi mayitholakala so ama side chicks asemthethweni yolamli inkantolo noma inhlamvesibani noma i-divorce yabo so isiteje ngale imake side chick mayitholakala yona kulamlilo kubalekile ubunono ima side chick yona mina ngikhulumela mina njalo nina mama mina ngijola ngami ngikhulumela mina mama ngimisa imizi yenu uyanisiza usiza ba ukuthi ngiyamasiphika away abafasini ukuthi imizi yabo imiswa ama-side chick i-happiness indoda i-happiness engena inkulumo imnandi kabi ake ima ngizwa ake sigijime siyethi 086110 300 086110 300 ngizwe ziyakhala manje angazi manje ake ngizwe manje ukuthi abantu bathini ngale topic ayikodwa ungezwe madoda indoda yawuqopha umlando
Kungenzeka ukuthi le topic uyayizwa kungenzeka ukuthi ayehli kahle njengoba ulele lapho nomkwakho wena uthi mina ngungcwele kodwa ungizwe sekumpempile. Yebo. Unayo yini side ngisho befundisi. Unayo yini side Smile ejuluka kancane the. Khona nayishawa dlule kuyona. Yena. Usiko lendoda lo mbese ogazi inkomo ekhaya. Ungayibona unyebushe uyigazi uyigoza kahle inkomo. Usukusudlula emlalazini. Alright abantu ngale topic usekhuluma ilungise kungenzeka ukuthi indoda ilele manje ibhekise phezulu ithi mina ngungcwele uside chick unaye yini unaye side boyfriend yini ye madoda yathinta lento kaza ungeze bathi bamhlanje fakazi ukuthi indoda engadalelwa ngumuntu oyedwa thina ke sineqiniso siqonda ngqo ayina ke kuchi kodwa mangabe nje niguge ndawonye kulungile. Alright ake sizwa abalaleli bathini manje Vuma sawubona. Sawubona yebo mkhulu kunjani? Ngiyaphila siswami kunjani? Hayi ngiyaphila mkhulu kudala ngifuna ukungena kulo msakazo. Sikhuluma ngayo ke indaba ye-side chick ne-side boyfriend wena uthini ungizwe ukuthi uyayiphasisa. Kudala ngifuna ukungena kulo msakazo wakho mkhulu ngiyimpeli kodwa sorry siswami ke utlwile mara uri gale o batla o tsena ko msakazo wa rona mara wena o mopedi no tsantsa go rubulele spedi gore se a utlwa spedi Ko mspedi ngabela madoda. anyane akere ke sona se ke se bua Kibo dimane re bua ka side chick re bua ka side boyfriend ngizwe o rengena 08610300 Vuma sawubona Ashu, bhuti wami uyaphila? Yaphila dokotela ngibingelele lapho dokotela ngibingelele umphangisi ngibingelele kusibuthi umuntu. Ningabe umbingelele ungizwe uyamosha ngithi uyamza uquesta wathi angithi ngizomosha kakhulu uyamosha ungizwe. Ngivuyile kulo mfana omuntu. Alright mfowethu sihlalo dabeni nansi indaba lapha isiqakile. Hayi ngiyabonga dokotela ayishaya ngoma dokotela ngiyafisa ukubona kulesa simo lesiyana ngiyabonga uyidlala le ngoma ukuthi idlulile imessage hayi ngiyabonga dokotela Uzola Okay thank khehla lamakhehla thank bhuti wami I'm lazy to do the job. Oh, lazy to do the job. Wow, you're lazy to do the job. Yeah, wena uzobaleka umama ekhaya. You mustn't be lazy. Thank you, bhuti. But I'm lazy to do the job. I wonder what was going on. Hey madoda 08610300 ngiyayisabi topic nyamsaba ungizwe nangekhuluma baphikela kwa ladies house vukani bosisi naku ngizwe chitha Bayabezobe ngilawothe mina. Not. Ayazi kahle into ebebhayizele kimi. ladies house vukani Abendlula ingubo lezi abayishiye bezingadluli eqala before bezokhuluma nami. Now yeah girl vukani 08610300 Vuma sawubona. Vuma sawubona. Wemkhulu kunjani? Hayi mfowethu ngabe sewuzwile mfowethu kube khona inkinga. Hayi. Akudumeke mkhulu akudumeki. Owangizwe? Kahle mkhulu. Hayi mfowethu abagula abasebhedlela hlala kwitopic. Hayi. Asvalile. Danke bhuti. Hayi kodwa wemkhulu akesikhulume nje into ezimbe kahle. Kahle mkhulu. Abantu besilisa abavumeleke ukuthi bebe nomuntu okhona esayidini. Lezi uqinisile mfowethu sibe kanjani? Nethini manje? Mkhulu, abantu abavumelekile bebe nomuntu okhona eceleni. Abantu besilisa. Webhuti ake ngibuze. Unayo umfazi? Hayi, mina umuntu engihlekisana naye. Uba igama lakho kuphi? Bafa mahlaka hlala kuhlekwa nje. Nomuntu ahlekisana. Siyabonga Mtube, siyabonga Ncube Mtubatuba. Yebo mkhulu. Uyakuzwa nje umama ukhuluma lento. Hayi. Umkhulu noma engangizwa mkhulu iqiniso lihle. Ingakho lo ngizonke. Yebhuti yazi mina ngaqagela ngikho emoyeni ngihloli. Lo mama nihlukene maybe. Umkhulu.
Lapha kunjalo ubuye uhamba bese udonsa ama network. Manje isizonke. Yabona ngizwe umuntu omusha ubani. Mina ngivele ngahlala eqinisweni. Ngizwe. Uhlupha lapho nje. Abakhahla lozalikazi ucisha unyuko loshukela lapho. Ngizwe nazo umuntu omosha kakhulu. Cha uyamosha kakhulu phela uQuesta. Angithi ngizomosha kakhulu. Nevoice yakhe iyavuma. Uphile bhuti wami uphile sosha. Alright 086 10 300 086 10 300 ngiyafisa kungena omama. Asenzeni kanje ngicela bake bamo bhuti manje. I know khona de sebedayilile kodwa ngicela no drop amafoni wenu. Cela phone osisi manje. Voice note. Phone mama Akho umuntu kuma voice note. Okay, kuma voice note 065933 7972 065933 7972 ake sizwe mama no bhuti. Ngicela bame abantu besilisa. Vuma sawubona. Vuma sawubona. Awena. Yebo mama kunjani? Ngiyaphila baba njani? Ngiyaphila ungilamulele nangu ngizwe la ezosichithela imizi. Hayi uyichitha kwangampe ngizwe kodwa mkhulu ngoba ukhona angeke izichitheke. Hayi ngiyohlala ngenimela Uma ngempande. Ngoba ngempande kodwa ngeke elihlule leli qinise ngishoyo. Zanohlakaniphila uyawakho umuzi wakhe ngoba mkhulu nje ukhona hayi ngithi ngeke uzuchitheke. Danke ngiyoloka ngenikhulumela nje i-right nje lento esiyongizwa ukuthi uthakambe kuyojola amadoda hamba ayojola. Ayikho right mkhulu ngoba iyahlukumeza ngaka nje ibona labo baba bajulayo. Abaside chicks kuthiwa right asemthethweni ama-side chicks. Akaze ngisho njalo. Awekho emthethweni kodwa ke awenze azosithola kahle. Uyezwa ngizwe? Uthi aweza ama-side chicks azobathola kahle bavivile. Uyiwona enza ama-wife duties yena wenza ama-duties anti abasizayo unalo ikhaya iphathe ingane ubuka upendo wayo ceiling board wayo ishad chick lapha kubuzwa ceiling board lapha akufune imali kamalume lapha wengane siyakhala amtshena utofika la xoxa lapha uqaqwa inkelopho sashedi idatshule zohlala awuza kancane akasikhulume baba kabani we bese uthi iyo yaphambili leyo nqodo nangu ngizwe ama-anniversaries lapha nansi ngoma ngathi angathi ungizwe umosha kakhulu manje lutho ngikhuluma iqiniso suka ngizwe njalo uthi ama-side chicks avela qaqa ikinobho nje liwele lapha napha bese ziyakhala siyayiwayela inkelopho bese endlini ufika ukuthi ziyephi bese ufika endlini ziyephi hey yosho ukuthi hayi ngisinde kabi ngibongela kithi abafana benkosi Vuma sawubona. Ngiyafaka emhathweni. Ewe mhlekazi kuhle? Awa lokho kuhle khulu dokotela. Ewe mkhulu sempumalanga. Phakathi eMpumalanga kwaNdebele. Amen baba. Nangu ngizwe la ekhuluma le ndaba ejulile. Ngiyayizwa ngiqale lapha ku Facebook dokotela manje. Kunini ngifuna ukungena ngithi yathi ngikhuluma no dokotela. Uphakathi ke manje. Uthini ngale ndaba kangizwe uthi ama side chicks ayenza relationship be strong umshado. Yiye khona zindaba lapha sizindizwe nawo. Awuyenzi wena leyo uyayibona ungazama ukuthi ngokumakhosi. Madoda angenasithembu. Angibonye kuhle dokotela ngisho ukuthoma mina ngisesemutsha ngakhipha ngathatha. Ngiyakuva. Yeah, so ngisaqala mina anginasayithika nginani nginendombi ngifuna ukhetha umfazi hlangana nendombi nazo. So when iside chick This ayiphassisa. is a real man. Singakabanga la isayithika mara yona ngiyayibona abanye abamosela. Hoy abanye abasiza abanye abamoshela abanjani basizayo. Ngifuna ukuyiunderstand lento. Maybe if I can understand it, maybe ngavumelana nongizwe nawe. Abasizakala ngama side chick abanjani? Hayi ngibabona ngithi nangihleli nabo nanyana ngeke ngabatsho. Hayi bathi ibaqinisela umuntu kukhulu laba. Okay, do you know ukuthi isiZulu ne or just nje ithi lento umuntu omthandayo akafihleki? Akafihle uqinisile.
So do you think mawushadile unomfazi endlini and then uthola iside chick uyithande ngempela uzokwazi ukuyifihla? Uyazi ukuthi indoda esinentombi idelela kanjani? Kona kunjalo dokotela ngiyavuma into izokuvela ekugcineni abanye abasiza njengoba abanye abasiza ngokwabona abanye mara abanye abamothela abaningi ngibabonako uyangizwa dokotela ngiyakuzwa baba uthini kithi Shagis. Ukwazelaphi lokho dokotela? Zakhala. okay Zakhala. yeah baba ngabona ungeke phansi niwe umalanga ikwandebele iyafuna ayibuze ngifuna njani lalela ke ngifuna ukwazi lapha eMpumalanga because i-followership nginayo kakhulu but now I'm confused ukuthi mangithi ngizonivakashela ngizovakasha kuphi? Where is the center? I-center kuphi? Ngizoza nokungizwe ngizoshaya i-service inkonzo lapho ka 5 hours ngizoza kuphi nendawo exactly? dokotela ukhuluma nomuntu rehe uthathe nedi nomboro yona yamli namaruthini mina yokinto lapho kukhulu kwandebele le nami ngizomunye njengobaba ngizwe ngimhathi ngimsakazi komunye umsakazi engeke ngawuthi thathe yona inomboro wami le. Okay, inombolo yakho ayive 0668 angikunikeze nani ungayibizi ngiyayibona la studio 33 urehe kulo dokotela ngibona la zakuba noma 058 makhula phana uthini ngizwe uthi umbuzo wakho? Cha, bengisho ukuthi mina wena ukwazelaphi lokho? Isizulu sithi umuntu omthanda akafihleki. Indoda esijola ngalendlela esimanga noma ethola iside chick enzima iyadelela endlini. Uyazi ukuthi mfowethu ibhlungu lento engisho ukuthi mina kunobafazi abawo abasizayo kodwa bayitshela bangabafazi. Bese kuthi ngoba yini na izaluleko sibalekile ngoba emndenini ukuthi ukwazi ukwahlukanisa ama duties nemasnenkomazi. Indoda engeke isebenza kanzima uphinde futhi wena lokhu iqulisa amacala nje one way ufocusa ezintweni zasendlini zodwa bese kufika eqameleni indoda isidumele yalokho nje ngoba indoda ayidalelwanga vele ukuba nomuntu oyedwa. Mfowethu mina ngizoloke ngichithile. Ukuba nomuntu oyedwa ngizoloke ngichithile njengolwandle. Ulwandle alihlali nento engcono. Uyilwane zonke ezikhona emhlabeni. Uma a human being is the superior of them all. Nginoma ungakhuluma iAfrikaans nemisilungu angeke ngivumelane nawe. Nami ke ngicela ukukhuluma ngizwe. Do you know ukuthi side chick yamhlukumeza kanjani umuntu wesifazane endlini? Yebo, kunjani ubona abantu besifazane benoshukela, abanye beyibulala. Ingenxa yamantombazane esesayidini. Ngoba bafike bathandane nawe. Ebese bona yonke into inhle. I-side chick ivumela nanoma yini oyishoyo. Noma esebona, do you know i-side chick ivuma ngisho ukuthi answer phone yomfazi uhleli naye. Vele, kusho how cha uyasazi indaba. Suka. Bafethu. Suka. Ni right kodwa ama distributor kakhethelezi. Ake nginibone bafethu khona ngiqalela phana endaweni yaseKapa lodumo. Qale Kapa lapha ku OAM. Ni right kodwa bafethu Simphiwe. Ni right eKapa lodumo. Suka madoda. Camps Bay. Ngangena. Suka ngela phana Mthatha. Ni right kodwa bafethu. Suka. Suka. Izangizongena eMonfrey lapha ku Abo. Yongena eIslandani. Suka. Ngizongena phakathi eThekwini madoda ngizoloke ngithilo ngithi mina sanibonani kuyo yonke indawo sanibonani kuyo yonke indawo sanibonani ama distributor kakhethelezi. Bafowethu manje bafuna niyobathola ake nginibizele inamba zabawu2 nje ama distributor njengamanje ngithi mina bakhona bafethu abayiphethe product kakhethelezi eThekwini noma eGoli noma ikuphi kuyo yonke indawo lapha eClaremont ukhona uMbali ukhona lapha uPenny eGreytown ukhona ubona eStenga ukhona uSikhumbuzo eGoli mthinte nje uSikhumbuzo umobile endaweni yase Johannesburg 0813802201 0813802201 enye yakhona inamba
uGugu ukhona lapha ePine Town uthi uGugu ngikhona since ngangiyibambile nje ngimdala kule ndima bafowethu ngimdala NPN ngakasanlam nizomkhumbula ke uGugu usekhona futhi lapha endaweni yasePine Town kanti ukhona futhi uMamazi lapha endaweni yaseSiphingo basho kanjalo bathi thina sikhona siyaviva sithi pop up Kethlelezi up Kethlelezi up Kethlelezi up Kethlelezi up suka bafowethu lapha indawo inamba kaMamazi lapha 081 328 1216 081 328 1216 ePine Town uGugu inamba kaGugu lapha ePine Town ake ngiyicheck lapha uGugu ePine Town noma uLungi eMbilo uLungi osembilo